Kunomuntu la okuthiwa uNkulunkulu. uNkulunkulu kunezinto akazenze eziba-tense in an extreme kind of way. If ezenza lezi zinto lezi, wena your human wisdom, your intuition, your deeds, your strength, your fame, nothing can better the situation except his hand. If he removes his hand on you, that is when leyo nkinga ikwazi ukuthi isolveke. Abanye abantu vele uma ngabe be-right yonke indawo, they won't need God. uNkulunkulu uyakwazi lokho. So what it does is ukuthi enze isimo sibe nzima in such a way ukuthi you cannot solve it yourself. And mase esekhiphile kusona, mase uyabona ukuthi that was God. Inkinga thina sifuna ukuphila impilo ngale kwaNkulunkulu. Ukuphila impilo ngale kwaNkulunkulu isono leso. That means you want your own freedom, your own happiness. And ukona lokho ngoba ngale nkathi uba ne-happiness ne-freedom, you must have freedom through Jesus. You must have your happiness in Jesus. Ukweqa umyalo ukona. That means ngale nkathi isimuva leyo nkinga empilweni yakho, that is when you see ukuthi uNkulunkulu usanami. Kuba njalo ke vele abanye bathi angazi ngiphunyuke kanjani. That was God. Uyena okuphunyukisile ngoba uyena vele okwakhile.